Wena changes hlezi ugxeka nje, ugxeka i-system, ugxeka no education, pho ngabe uthi asingafundi yini? Cha, fundani. Wena changes ugxeka nje ngisho nokudla sikudlayo nje, uthi akukho health okunye, ngabe singakudli yini? Cha, kudleni. Wena changes ugxeka ngisho nomsebenzi nje, uthi-ke umsebenzi nje wokugqilaza nje wara, siwuyekeni? Cha, angawuyeki umsebenzi. Pho changes uthini? Little arming. Akushintshe indlela yokwenza. Makuze kushintshe indlela yokwenza, kumele kuqale kushintsheni, kumele kushintshe indlela yokucabanga. Kushuthi kuze kushintshe indlela yokucabanga, kumele kushintsheni, kumele kushintshe i-attitude and mindset. It's a mindset shift kulento le ye-system. Uyezwa? Angisho mina ukuthi ziyekeni into enizenzayo manje. System ya operator ngithi. Kodwa yazi ukuthi wenzani. Naku la ngimkhona. We supply you with information. Kukwena ukuthi ngaleyo information uyenzani. Ngeke sezikuthathele isinqumo. Kodwa iyodwa into engiyaziyo ngomuntu. Umuntu unento ekuthiwa i-internal authority. Yona emele ayilalele more than me, more than us. Ngoba uwena wazi ukuthi ufunani, yabo? I-internal authority yakho iyona eyazi ukuthi what is right for you. So don't just be a blind follower ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi ngizayo noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani. Ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Yabona khona abantu bafundiswa benza yonke into okumele ukuthi beyenze. Kodwa kwafika epointini la khona bethi something does not add up. Ngifundile, ngasebenza, nginomuzi, nezingane, shadelwe noma ngishadile, all is well, but khona lento something does not add up la. Yabo? Khona lento efihliwe ekungeyona wonke ilapho ila sikhona. Cha phela akekho umuntu ozoqala esewuhero nje. Wonke umuntu uqala ku-0, uqala kube mnandi nje. Njengoba sasisesontweni sibona kuholy kumnandi. Kodwa kwafika lapho khona ukuthi lobo bumnandi naloko okufukameleke ngikutholile. Ngazi ukuthi I think kukhona okunye okungcono kunalokho engikukona nje manje. Khona okunye okujulile okudeep. Khona izinto ezideep, yes. That is why umuntu ongekho deep ngiyazi angizwe ukuthi ngithini, yabo? So uzongibuka izinto ethe face value. Lezi inkulumo esizikhulumayo ezabantu asebejulile ngempela, asebebuka izinto ngeselijulile. Asebebonile ukuthi something does not add up, yabo? So izinto abazenza abantu ngendlela abazenza ngayo. Kodwa yazi ukuthi wenzani. Yazi ukuthi wenzani. Yabo? Into engeke ngisho ngithi mina ungayenzi into ongayazi, not unless upractice. 2, ungayilwi impi ongeke uze uyiwine. Yabo? Lezo zinto lezo. Akushintshe indlela yokucabanga. Ishintsha kanjani indlela yokucabanga? Uma wena usacansi kumele ube umsebenzi ngaso sonke isikhathi. Yilapho la kumele ukuthi ishintshe khona indaba. Yabo? Ukuqala lokho. Ukuthi umuso uhlezi ucabanga kube umsebenzi. Cabanga in terms of ownership. Akushintshe ukucabanga. Yilapho la ngikhona mina. Cabanga in terms of ownership. Don't think in terms of job ngaso sonke isikhathi. Cabanga in terms of work. Yini ke lokho? Job is what feeds you, yabo? That's what you are paid for, to do it, your job. Working or work, you do the work. It's what you are here to do on this plane. That's what you are here to do, yabo? Those are your passions, those are your talents, yabo? Okunye futhi, it's a mindset shift towards lento yemali, because igazi lale system, oxygen yale system is money, yabo? If kuyimali akushintshe ukucabanga in terms of ukuthi umuntu imali spiritual, ngithi sihlezi sikusho lokho, akushintshe ukucabanga ukuthi wena you will think you will have to chase money by working overtime, chasing money the way you are chasing it physical, and then you are attached to the money. Kwenziwe ngamabomu konke lokho, wena release that one. Imali yes siyayidinga, yes, ne?
siyayidinga. Even me nje I cannot say leave money now, khohlwa indaba yemali. Sisebenzisa yona nje imali, khohlwa imali, asihambeni sohlala emgedeni. Angeke I'm not willing mina to do that. Ngihambe ngiyohlala emgedeni, ngikhohlwe imali, ngibuyele emuva ezintweni kuma primitive environment. No, I'm not willing to do that. Cha, imali nje into engisayidinga, futhi nginendlela eziqondile ngiyithola ngayo imali. Futhi kusakudinga nje konke lokhu. Kuhle siyakudinga lokhu futhi kusifanele nje, kodwa hayi ukuthi kumele ube isigqila, ngoba uba isigqila ngokuthi ushintshwe la, yezwa, ununuselwe ngokuthi nazi izinto ozidingayo, bese kuthiwa uzozithole lezi zinto, wena uzozithola ngokuthi usebenza, yezwa, uzozithola ukuthi usebenza. Working is for eating. It's not for wealth creation. Ukusebenza, as much as uzosebenza, akufike phela esigabeni la khona uzocabanga nge-ownership, owning the assets. Uma usebenza wena, ungitshele nje, uyasebenza, emva lokho uyashona, uyaphuma-ke le mali ekuthiwa umcimezo-ke, ziyayibhubhudla-ke ngayo, ziyayiqeda-ke, yabo. Akho wealthy bani la, usekhona Ackermans, usaphila? Ayekho. Azikho iy'tolo? Sikhona. Into enjalo-ke esikhuluma ngazo, ownership. Hayi ukuba ne-labor mindset. Yilokho engikushoyo, ungabi ne-labor mindset ngaso sonke isikhathi, iba ne-entrepreneur mindset kwesinye isikhathi. Leadership, ne? Ulida bani? Uyilida wena. Qala kumele uyilide wena. Uyilida kanjani wena? We are becoming the boss of your own life first, the master. You don't just uhamba uhamba ulalela bonke abantu laba bekutshela ukuthi unje nawe ukholwe izinto. Uhamba ukholwa yona yonke into, ukholwe uwe. Ukholwe lokho ufuna ukukholwa. Ngoba khona abantu abafuna ukukholiswa ezinye izinto ngoba befuna ukuthi kufezeke inhloso zabo, nawe uyakholwa. Cha, uba umaster wempilo yakho first. Yabo? 2 or many ke. Ilokho ukuthi ke cha, ukudla lokhu sisakudla impela nje, lokudla okunhealthy. Cha, sisakudla nje. Ngithi kumnandi futhi sisakudla nje. Siyakudla impela, sifoqoze nanka ama-burger, sifoqoze nanka ama-pizza, kodwa yazi ukuthi wenzani. Hayi lezi zinto esuke ngikhuluma ngazo la ngoba zonke sengayi-overcome. Akukona lokho. I cannot be ngizenza umuntu better. I cannot present myself as better than you, but I'm telling you because I know now, yabo. So uyazi ukuthi wenzani, no vele iyazi ukuthi mabe sinika ukudla oku-unhealthy kanje la ama-fast food abasinika wona, okay bafuna sigule vele ngoba ku-unhealthy. Uma sesigula, i-pharmaceutical industry ibona futhi abasinqakayo lapho. Okay, igame la bayidlalayo, bafike besinqake lapho futhi ama-pharmacy abo basinikeza okay, mase sasifile futhi yibo futhi basasikhokhela. Ubona ukuthi i-system le igame, lokhu kuthekela lokhu yazi ukuthi this is what is happening. Uyakwazi lokhu, that's what is happening. Hayi ukuthi ungazi nje. Yabona ingane ayazi ukuthi ipizza iyabheda, ayikho healthy, iburger. Ingane uma ungabe ungayiniki lezo zinto, ibona ingane ukuthi uyayihlupha nje, ingane ihlukumezekile ngoba ayazi. Nawe ngeke uzufane nengane omdala ukuthi awazi, yazi ukuthi wenzani. Kube ukuthi yes, I know what I'm doing. I know at some point 1, 2 and 3 will catch up on me at some point in time. History izongishaya ukuthi bengikhula ngidlani, yini ebengiyifaka kuyona, yini ebengiyenza. Lezi zinto zizongishaya, iba nolwazi lwayo yonke leyo nto. Yazi ukuthi okunabantu abadlala ngabo bakucontrola kanje, ngikunika ulwazi. Kukuwena ukuthi ngolwazi wenzani. Umuntu nomuntu uphiliswa izinqumo zakhe, ayikho umuntu oshayela umthetho la. But engikwaziyo mina, uma usuwazi, wazi ukuthi wenzani. Mufoqoza lokho ku-unhealthy okufoqozayo, kodwa wazi ukuthi wenzani. At some point mawazi ukuthi this thing at some point kumele iyekwe, uyoyiyeka ngelinye ilanga. Uhamba ukhathala, yabo. Ngeke uvele uyiyeke nje overnight. Zonke lezo zinto, yabo. So it's an awareness, guys, these things that we are talking. We are not saying anything. We don't say people shut down everything, like collapse manje. Indala kabi le system le. Le system indala kabi nje. Ingakugwinya nje, yeka phela imali manje. Uzophila kanjani? Uzophila kamnandi. Okay, ake ngibambe la kwamanje.